Ay, shunwe nkamba sawubona mntanami ngithemba ukuthi uyaphila ngokwegama nguDoris ngiyabonga usuze wafika mzukulu letha amanzi ukuthenga icold drink ngiyafisa kodwa ikati lele ziko sibonga umphefumulo masiphila mntanami ngixolisa ukukumoshela isikhathi ongenzeka ukuthi umatasa kodwa ngeke ngithathe isikhathi mzukulu awulethi icansi umaluma kahlale phansi angazi ngizoqalaphi kodwa ngicela ukuqala phansi mangithi ngiyabheka umama ugcwele usizi kodwa imgogodo yokuqina le ibambishisa insimbi mzukulu uyahlakula kukhala igeje ugcwele insimbi sesizwa yile yankomo ukuthi silale sidlile ubisi mntanami ngisho lokhu mina ngazalela ukuhlupheka nginhlekisa emphakathini nginani impuphu noshukela abanye bathi ngiyathakatha ngithule bengisukela angiyazi injabulo kodwa ezulwini ngiyokhuleka isimo singashintshi inhlupheko ndikhala ubusuku nemini ngothemba kuwe